Namaste. Ngingudkt Anuradha Panda, udokotela ohlinzayo we-laparoscopic kanye ne-robotic wase-Apollo Hospital eJubilee Hills. Sizoxoxa ngokuhlinzwa kokuvikela isibeletho. Kuyini ukuhlinzwa okugcina isibeletho? Ukuhlinzwa okwenziwa ukuze kugcinwe isibeletho. Ngaphandle kokususa isibeletho, singelapha ezinye izifo. Lokho kubizwa ngokuthi ukuhlinzwa kwe-uterus sparing. Manje, ukususa isibeletho ngenxa yento encane noma ukwenza i-hysterectomy akusona isixazululo esiyinhloko manje. Kunezinto eziningi ezingenziwa ukulondoloza isibeletho sakho ukuze kuthi lapho isibeletho sigcinwe khona-ke ukusekelwa kwe-pelvic kuyagcinwa kanye nama-ovari nawo. Uma senza i-hysterectomy, ukuhlela kokuphela kokuya esikhathini kungase kufike ngaphambi kwesikhathi cishe iminyaka 5 ngaphambi uma kuqhathaniswa nesikhathi esijwayelekile. Siyasusa isibeletho bese sinquma ukugeleza kwegazi ohlangothini olulodwa. Ake sixoxe ngezimo ezithile njengokopha okungajwayelekile. Abesifazane bangase babe nokopha okungavamile ngenxa yama-polyps noma ama-fibroids. Kulungile. Uma i-fibroid iphumela emgodini, sisengakwazi ukwenza i-hysteroscopy. I-hysteroscopy ibeka isibonakude ngaphakathi kwesibeletho. Sibheka ukuthi unayo yini i-polyp noma i-fibroid, futhi ngezindlela ezintsha manje singakwazi ukususa i-polyp. Ngamathuluzi, amadivayisi asebenzisa amandla, singasika i-polyp noma sisuse i-fibroid bese uba ngcono. Futhi uma kungekho lutho ngaphakathi, kuyinto nje ye-hormonal, khona-ke singabeka i-levonorgestrel intrauterine device. Leyo idivayisi ikhipha ihormoni iminyaka 5. Kancane, njengoba isesibelethweni, iminyaka yakho ingase ingaveli. Futhi imirena efanayo noma ingasebenza nase-adenomyosis. Uma une-adenomyosis engenkulu kakhulu, uqala nje, noma ingakukhathazi kakhulu, ezikhathini eziningi ngisho neluphu ngisho kwehlise ukopha kwakho futhi kunciphise nobuhlungu bakho. Futhi i-adenomyosis ingelashwa ngaleyo ndlela. Okulandelayo, kufika kuma-fibroids. Njengoba i-fibroids ingaphakathi lapho, owesifazane angase afune ukugcina isibeletho sakhe. Ngakho-ke senza ukuhlinzwa okubizwa ngokuthi i-myomectomy engenziwa noma i-laparoscopy, i-robotic, noma i-hysteroscopy, noma ukuhlinzwa okuvulekile. Noma ngabe iyiphi indlela udokotela wakho anquma ukuyenza, kuye ngobukhulu besibeletho. Isibeletho singagcinwa futhi i-fibroid kuphela engasuswa. Futhi ngokufanayo, uma une-prolapse, okuthile okuphumayo, isibeletho sisengabekwa ngokulungiswa okwenziwe. Esikwenzayo, i-hysteroscopy engenza leyo laparoscopy, singayenza nge-vaginal noma singayenza nge-robotical. Lena inqubo enzima kancane, kodwa ingenziwa futhi isibeletho singahlala. Ngakho, kufanele niqonde nonke. Futhi noma une-ovarian cyst ene-endometriosis, lezo nazo zingelashwa nge-lab noma nge-robotic, bese isibeletho sigcinwa sisebenzisa imithi ethile, enganikezwa noma kufakwe ilobe. Ngakho kufanele uqonde, abantu bavame ukuza babuze, bathi, ngifuna ukususwa isibeletho. Akusho ukuthi ngoba umndeni usuqediwe, kufanele ususe lesi sitho. Ngakho-ke kunezinzuzo eziningi, ukugcina isibeletho singaphakathi, kusukela ekusebenzeni kwakho kotransi kuya ekusebenzeni kwakho kwesibeletho, kanye nento yayo, i-pelvic anatomy. Konke kugcinwa kuphelele. Ngakho mina ngizwa ukuthi uma kudingeka, kususwe isibeletho. Futhi ungahlala uxoxa nodokotela uma kukhona izindlela zokugcina isibeletho noma ukuhlinzwa okungasusi isibeletho okungase kwenziwe ngapha. Ngiyabonga.